Nalo se swen kolongakiti ko mokolo iti konaloyo Mokolo, ngiyacela mfundisi ulungisele ngeza ngathi phasi ngaphezulu ngenza sobolo kancane. Amen. Praise the Lord. 1 2 Jesus 1 2 1 2 amen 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 amen. Glory. Chapter number 4 verse number 1. Glory Jesus 1 2. Okay. To say 1 2 Jesus 1 2 1 2 yebo sifundeni 1 2 that's all. Hallelujah. Got to write in this. Chapter 4 verse number 1. Incwadi yamacala hey simangalela yabethelwa nayo Jesu abasiya incwadi yamacala Jesus, Baba Sia, Ikwati, Baba, Isimangale, Yabechelwa naye. Ngicela sivule indodana kaHana ngokwendodana kaHana chapter 4 verse nazo-ke yabona-ke mboma leli class ngathi liyaphasa ngokwendodana kaHana chapter number 4 verse Samuel chapter number 4 First Samuel chapter number 4 First Samuel chapter 4 First Samuel chapter 4 verse number 1. Mfundisi Mtongwa siyakubingelela baba egameni lika Jesu. Amen. Bingelela inceka uNkulunkulu zonke ezikhona awumathe awu namabishop osuka nawe Soweto. Cela sibashayile izandla bazalwane. Hallelujah. Yangakithi ke lendoda intwana yami angifaka amamade ngifundile. Hallelujah. Angibingelela bandleni lamazibulo abhaliwe uNkulunkulu nasezulwini. Amen. Ngiyacela ke masifundele mangeke. Ngicela nje simboleke imic uma egameni lika Jesu. First namungathana phansi Joshua mfowethu. First Samuel chapter number 4
sizofunda bazalwane. Ngiyamcela umoya ngcwele ukuthi ngoba mhlawumbe le ndaba sizoyithinta bafuna Sikhakhane ama chapters awu3 kodwa ngiyacela ukuthi aselekelele sikwazi ukuthi sigoqe sisummarize egameni kaJesu. Amen. Mhlawumbe ngeke sisakufunda konke kodwa sizokuxosha la singaxosha khona. Bazalwane ke ngingubaba uSikhakhane bazalwane, ngisindisiwe ngomntwana kaNkulunkulu, ngithethelele izono zami. Amen. Ngokulekelelwa inkosi ngiyahamba ngokumesaba uNkulunkulu. Amen. Ishadelwe ke bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngashadelwa ke bazalwane singazange safundana nonkosikazi enginayo. Awu nase ngibheka phansi nje. Amen. Ngoba abantu bazi ukuthi into enenza nishade ukuthi fana umuntu umfunde eqala. Sesiqale ke sisashumayela. Amen. Siyabonga ukuthi umuntu wenze njani bazalwane. Asikhulumeni umuntu wenziwa kanjani. Angabe ungasho uzoza phambili ngithi ngicela uzosho kangoshona. Ngibhekile abantu bakholwa ukuthi umuntu wenziwa kanjani ukuze nenze njani. Bazalwane umuntu angeke umfunde. Angazi noma isiZulu noma yini mahlasi thi umuntu incwadi enjani. Manje akekho umuntu ongamfunda bese uyashada. Nikhona bazalwane njengamanje ngomhla ka29 kuNovember ngenza 10 years ihlezi nonkosikazi engihlezi naye. Nikhona bazalwane. Amen. Ngenza ngaki? Angisamazi 10 years. Nakho. Amen. 10 years. 10 years. Akuzonto okudlala la. Uhle nomuntu. Uhle nobani? Hayi akuyona okudlala, akuyona encane. Ningafundananga ndawo. Kodwa nihlezi. Nikhona bazalwane. Ningenza kanjani? Ningafundananga. Kodwa nihlala ngoba into okufanele uyifunde, fanele ufunde uJesu. Yena umuntu okufanele umfunde ngoba uJesu yena okwazi ukuphila ebantwini bazalwane. Uma ukufundile ukufunda uJesu, uJesu uyakufundisa ukuhlala nomuntu. Awu haleluya. So ke bazalwane kuyenzeka ke nami ngaba musha bazalwane ngaphila futhi kulolu lizwe laseGoli. Ngizwile nje mangena ku-N3 ngathi awu kanti ethiwa amanzi la akama khona apha indaba. Mangithi ngiyakhuluma nabasekhaya ukuthi ngathi mara. Ingale yonto leyo. Ngisabathe ngiyayibamba. Oh haleluya. Manje ke sengaphupha. Akusamarazeki. Verse 1. First Samuel chapter number 4 verse 1 isihloko sakhona. Amafilisti ayahlula uIsrael. Sekancane ke bethu. Amafilisti ayahlula ubani bazalwane uIsrael. Asiphinde kokugcina. Ini amafilisti enza njani? Ayahlula uIsrael. Okay. Uma sithi ukuhlehla kancane sibuyele emumva. Sibuka indaba yamafilisti. Amafilisti isizwe esiqhamuke kungeyona intando kaNkulunkulu. Awu Ernest. Uma efika amafilisti sakheka isizwe samafilistayi sidaleke ngendlela yokuthi uNkulunkulu waletha ingelosi zeza emhlabeni. Nikhona lithi iBhayibheli uma ifika ingelosi emhlabeni sabona amadodana abantu ukuthi mahle, sakhanuka ingelosi salala namadodakazi abantu. Awu bazalwane. Amen. Nikhona salala namadodakazi abantu. Bahlangana imvelo yeingelosi nemvelo yabantu.
kwavela isizwe samaFilistine, isizwe samagiant, abantu abade, abantu abayizandla zabo siyisithupha. Abantu izandla zabo zayisithupha, thina sethu inhlanu, naphansi enyaweni insana zabo zaba u6, nasezandleni zaba u6. Bangabantu abade, baba ngabantu abasukile egadeni. Uma uIsrayeli uhlangana nempi, uGoliathi bahlangana nempi yamaFilistine nangu uGoliathi, indoda ende thiwa uSawuli waye umuntu omude mangethe kwaIsrayeli, kodwa kuthiwa ubude bakhe bamenza ukuthi uma kunempi for 40 days uIsrayeli elwa namaFilistine, uGoliathi ephuma njalo ekuseni ethi ukhona yini ongama phambi kwami ukuba ngithathe ikhanda lakhe. Hawu bazalwane, lithi iBhayibheli uIsrayeli for 40 days waba sehlane, wasaba igiant, wasaba umuntu owahlangana ingelosi nabantu, kwavela bona. Thiwa uSawuli indlela yemuntu engakhona, thiwa waguqa ngamadolo, nikhona waguqa ngamadolo enzela ukulingana noIsrayeli, umile eguqile yena, ngoba wayesaba ukuthi uma engama uGoliathi uzothi ngaphambi kokuba ngilwe noIsrayeli. Ngicela wena ndoda, thiwa wathi ngeke 40 days maphuma impi, waguqa ngamadolo walingana noIsrayeli eguqile. Thiwa awukodwa musiyami, angicela ukade ayivetheke moya mina, ngiyacela ngicela ungayi kule ndaba, ngicela ukuba kule engekiyona. Thiwa kanti uNkulunkulu uzokwenza ukuthi babanjwe indlala uyise kaDavide uJese, athumele uDavide ukuthi ayobheka abafowabo ehlanga. Nikho asikho kuleyo ndaba, kodwa sikule ndaba yokunqotshwa kwamaFilistine la sifunda la khona isizwe esingesona esikaNkulunkulu sehlula isizwe esifike ngokwenhloso nangokwentando kaNkulunkulu. Amen. Thuwake la asiyeke le yakaDavide, siyakhumbula enqoba uGoliathi, soyifunda mhlawumbe ngelilanga mangenzeka sizoyibona bazalwane. Kodwa lithi iBhayibheli amaFilisti ayahlula Israel 1 2. umphongolo Thiwa nomphongolo wenziwa njani bazalwane? uyathathwa, Ngiyacela khona nonke bazalwane. Nomphongolo wenziwa njani? uyathathwa. 3. Amadodana kaEli ayabulawa. Thiwa nabafana bakampriest namadodana kaEli ayabulawa. Kwenzeka into eyithathu. Funda ke emakethe. Verse 1. Izwi likaSamuel lafika kuye. Izwi likaSamuel lafika kuwo wonke uIsrayeli. Yathi uIsrayeli waphuma ukulwa uIsrayeli waphuma ukuyolwa namaFilistine. Wamisa ngase-Ebenezeri. Wamisa ngase-Ebenezeri uIsrayeli. AmaFilisti amisa e-Afeki. Yebo. Verse 2. AmaFilisti azihlelela ukuhlangana noIsrayeli. Yebo bazalwane. Impi yaqhubeka. Lithi iBhayibheli impi yaqhubeka. uIsrayeli wahlulwa phambi kwamaFilisti. iBhayibheli lithi ke uIsrayeli wahlulwa, wanqotshwa abantu abanjani bazalwane? Abangeyona intando, abangamazi, abantu abangeyona intando kaNkulunkulu banqotshwa. uIsrayeli wanqotshwa izitha. Yebo mfethu. Amen. AmaFilisti uIsrayeli wahlulwa phambi uIsrayeli wahlulwa, abulala empini ngasendle kungathi abantu abayizinkulungwane ezine. 40,000.
Shizala ngithi 40,000 verse 3. kaIsrayeli wanqotshwa. Yebo. Kwathi abantu bengena ekambo, Lithi iBhayibheli kwathi ke uIsrael ubona ukuthi uyahlulwa amaFilistine wathini Israel. amalunga akwa-Israyeli athi, Amadoda amanye waIsrael athi uJehova usibulalele uJehova abaFilisti na?" yini asibulale phambi kwezitha zethu na. Masithathe umphongolo Oh, wesivumelwano sihlulwe ngoba umphongolo wesivumelwano ubungekho phakathi kwethu. Asambeni siyolanda. Awu bazalwane, asambeni siyowenza njani? Ngoba ma umphongolo ungekho phakathi kwakho uyanqotshwa. Uma inkazimulo ungenayo noma ungahlabelela uhlabele ngegift kodwa mayingekho inkazimulo uyanqotshwa. Kuthiwa lode hlabelela, kuthiwa lode shumayela, kuthiwa lode khipha amadimoni, uselale nazo ingane ade khipha yena amadimoni. Usebenzise igift kodwa umphongolo phakathi kwakho. Hallelujah. Bazalwane ngicela moya ngicela ngilekelele ngoba ngamachaptanyana amathathu mangaphosisi. Kuthiwa walanda umphongolo. Asibuyeke bazalwane. Kuthiwa umphongolo ziwu3 izinto baba uMntungu esazikhona. 1 kwakukhona la khona uNkulunkulu atshela uMose ukuthi akabhale esibhebheni samatshe nikhona 10 commandments angithi. 2 kwakukhona isitsha esasikade sibambe okanye sigcine imana eyawa ehlanu. Thuwa konke lokhu kwakwenzela ukuthi uIsrayeli wazi ukuthi noma izingane zabo seyikhohliwe kodwa bazi ukuthi kukhona uJehova owake wenza imangaliso ehlane ukudla kungekho wawehlisa ezulwini kwesemhlabeni. Thuwa safaka isinkwa emphongolweni. 3 thuwa kwakukhona nenduku kaAaron. Ngithanda into ethi eyahlumayo. Siyabuya lo ncwadi Numbers chapter number 17. Numbers chapter 17. Ngoba khona manje sizobuza umbuzo ukuthi zazi ingaki izinto ezayisemphongolweni uyilungiselele. Uma ungaphendulanga ngeke ulithole iplate namhlanje. Manje uzogeja. Lenyama eyosiwa ngale ngaphandle ngeke uyitho. Ngizobacela bakufakele ithambo. What's that? chapter 17 Chapter 17. Numbers verse. Bazalwane, ngifuna sithaze le ndaba ezemphongolweni ukuthi kwakune presence, kwakunesimanga sikaNkulunkulu. Thuwa nawo wawenziwe ngegolide ngaphandle nangaphakathi, but isimanga kwangelona igolide owawukade wenziwe ngalo umphongolo, kodwa isimanga ilesi zinto ezintathu ezaziphakathi esayiveza uNkulunkulu enamandla. Chapter 17 verse number 1. Intonga kaAaroni iyashuma. Intonga kaAaroni iyashuma. Verse 1 siyafunda. uJehova wakhuluma kuMose. uJehova wakhuluma kuMose wathi khuluma kubantwana tshela bakaIsrayeli. abantwana bakaIsrayeli uthi Uthathe kubo izintonga. uthathe kubo izinduku. Indlu. Kuleyo Indlu nendlu. kayise. Yebo. Kuzo zonke izikhulu. Kulezo zikhulu. Ngezindlu zawoyise. Yebo. Izintonga eziyishumi na. Uthathe izinduku eziwu12. Loba wena Bese ubhala kulezo nduku eziwu12. igama lalowo nalowo. Ubhale igama negama lomuntu kuleyo nduku yakhe. Yebo. Uyakuloba igama likaAaroni entongeni kaLevi ngokuba kuyakuba intonga inye kuleyo. Yebo. Naleyo nhlobo yezindlu zawoyise. Yes. Uyakuzibekela etendeni lokuhlangana. Usothatha ke lezi nduku emanzini
uthathe lesinduku esiwu12 uzise la khona mina Jehova sihlangana khona nawe. Awu bazalwane. Amen. Umuntu kumele kwathi ngithi nje umuntu kumele abe nendawo ahlangana khona noNkulunkulu. Engakahlangani nathi lapha etendeni, engakahlangani nathi emishini, kodwa udinga indawo omele ube nayo yokuhlangana kwakho qala noNkulunkulu. Sithi sihlangana nawe lapha emishini, kodwa nawe ubunendawo ohlangana khona naye. Lesi induku uzoyithatha uzise etendeni, uyibeke etendeni lokuhlangana lesambi kobufakazi. Yebo, lapho ngihlangana khona nawe. Lapho ngihlangana khona nawe. Hayi, lapho ngenza njani bazalwane? Ngihlangana khona nawe. Manini, lapho ngenza njani? Ngihlangana khona nawe. Umuntu udinga ukuba abe nendawo la ehlangana khona naye. Ungayinqishi njengomuntu omusha ukuba nendawo ohlangana khona naye. Ungazinqishi useseyintombi ukuba nendawo la uhlangana khona naye. uPaul indoda eseThaso ithe omusha mayisemusha wenza njani bazalwane? Ushuthi unendawo ahlangana khona naye, ngoba kukhona isikhathi la khona uganwa, kwesinye isikhathi uzwe ukuthi iyancipha. Hayi bazalwane, Sikhakhane, ngenxa yes, hayi ngoba ubanda, kodwa ngenxa yezidingo yokuba umnomzana, ngenxa yezidingo sokuba umama, bese uba nezikhathi la sincipha khona ukuyohlangana nabangcwele, kodwa ungasigeji isikhathi sokuhlangana kwakho naye. Asifundeke kodwa. Amen. Kuyakuthi umuntu engiyakumkhetha, umuntu engizomkhetha, intonga yakhe, induku yakhe iyohluma, ngenze ukuba kuphele, ngenze ukuba ngakimi ukukhonona kwabantwana bakwaIsrayeli abakhonona ngakho ngami. Yebo. uMose wakhuluma kubantwana bakwaIsrayeli. Yebo. Zonke izikhulu zamnika izintonga, zonke izikhulu zamnikeza lezi zinduku ngayinye kuleso naleso, ngayinye. Yebo. njengezindlu zawoyise. Yebo. Izintonga eziyishumi-nambili, induku eziwu12. uMose wayibeka induku phambi kukaJehova, wayibeka phambi kaJehova etendeni lobufakazi, wayibeka ebukhoneni izinduku. Awubazalwane, wasibeka ebukhoneni induku nje ijwayelekile matha, kodwa mazise ebukhoneni ziyashintsha. Umuntu yaba umuntu nje ojwayelekile, kodwa mayike wafinyelela ebukhoneni. Verse 8. Kwathi ngolwangakusasa uMose kwathi ngosuku lakusasa zalala, shothi induku zalala ebukhoneni, induku zalala kwipresence. Bazalwane, amen. Zalala ebukhoneni izinduku, asangalala emadodeni, kodwa zalala ebukhoneni. Ngoba namhlanje sekuma induku ebeyilala emadodeni bese iphinda ihlabelele, kuma induku ebeyilala emantombazaneni bese iphinda ishumayele, kodwa lezi zalala ebukhoneni. Kuyalalwa ebukhoneni, kuyahlalwa ebukhoneni. Asizwe ukuthi kwenzakalani. Bheka intonga kaAroni, bheka induku kaAroni wendlu kaLevi. Hawu bazalwane, thuwa le nduku kaAroni yahluma, ivezile iminqumbi, yaveza imbali, iphakazile thuwa le nduku mangithe kaAroni yaveza izimbali, yaveza izithelo. Induku elala ebukhoneni iveza izithelo, kodwa iveza izithelo zasendle, kodwa iveza izithelo. Hawu bazalwane, haleluya. Thiwa induku kaAroni yahluma, yamila amaflawa, yamila izimbali, kuyinduku ejwayelekile, kodwa kwathola ukuthi ilale ebukhoneni.
kuthiwa yamila. Kuthiwa ke leyo nduku ithele ama-alimoti avuthiweyo. ithele ivuthiwe. Bazalwane, ithele ivuthiwe. Injalo intombazane elale ebukhoneni, unjalo ubaba ohlala ebukhoneni, injalo insizwa ehlala ebukhoneni ithele ithelo eyivuthiwe. Hallelujah. Mawuhlala kwi-presence awutheli sinesihlaza. Yeah. Ithele ivuthiwe. Verse 9. uMose wakhiphela bonke abantwana baka-Israyeli zonke izintonga ngaphambi kukaJehova. Kuthiwa ke uMose wayeseyikhipha induku eseni, usezonikeza labantu ke beyinduku ezibhaliwe. Yebo, babheka yilowo nalowo wathatha intonga yakhe. kuthiwa ke boba u12 lona loyo wathatha induku yakhe. uJehova wathi kuMose, buyisa intonga ka-Aroni. Wayesethi uNkulunkulu, Moses, le nduku ka-Aroni ibuyise ngaphambi kobufakazi. ilethe induku ka-Aroni izoba ufakazi, igcinwe ibe uluphawu. ifakwe igcinwe. Awubazalwane, igcinwe ibe ubufakazi bezinto uNkulunkulu azenza. Ngoba uma uyinduku ehlala ebukhoneni uba nobufakazi ohamba nabo bokuthi intombi iyagcinwa ebukhoneni, bokuthi insizwa iyagcinwa ebukhoneni. Ithatha induku ibuyise ukuba izogcinwa, khona Kuzoba ubufakazi, khona kuzoba ubufakazi ukuthi uNkulunkulu wawahamba nentombazane ezitradini zasekhona la khona amantombazane engagqoki khona. hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu ke wahamba nensizwa la khona insizwa singakwazi ukuvala uzipho, kodwa mina ngeke ngahamba insizwa. Amen. Hallelujah. Ukuba kube ubufakazi, ukuba kube ubufakazi. Njengoba uhamba, njengoba uphila ebusheni, phila ushiye ubufakazi kwabantu abeza ngemumva. Nangu mathi kwazi kahle sinobufakazi esabushiya. Hayi bazana, kufakaza umuntu obuye emantombazaneni, kufakaza umuntu osindiswe ingane na 9 months, kodwa ngoba ngahlangana nobukhona bakhe ngaba induku ehlumayo, ngaba induku emilayo. Noma usubuya khona kodwa induku iyahluma, noma usuke wa taste kodwa induku ayihlume. The mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him to worship and adore. What a mighty God we serve. What a mighty what a mighty we what a mighty God
worship him, to worship him. And I told him, and what am I? Sikhonza uNkulunkulu okwazi uhlumisa izinduku. Sikhonza uNkulunkulu okwazi ukubuyisela okudliwe isikhonyana. Sikhonza uNkulunkulu okwazi ukurestore izinto ezidliwe isitha. Elithi iBhayibheli umuntu ekuye okwaqala uyadlula bheka sekuvela okusha. Ngoba uNkulunkulu okwazi ukuhlumisa izinduku zethu. Ungayilahli, ungazikhondemi ngento eyenzeke kuwe ungekho ebukhoneni bakhe. Awudingi ukuba isiboshwa sokuthi wazala, sokuthi waluza uvithinity bakho. Awudingi ukuba isiboshwa sezinto ezinjalo, awudingi ukuba isiboshwa sepast yakho, ngoba wena ufinyelele kuNkulunkulu ohlumisa izinduku. Hallelujah. uNkulunkulu ohlumisa induku. Uthi uNkulunkulu Moses let ibuyise le idinga ibuye leyo idinga izohlala la emphongolweni khona lesisizukulwana esihlubukayo. Lisho njalo ithi makwenzeka awuqolifunda makathi Amen. ukuze Buyisa intonga kaAroni ibuyise induku kaAroni ngaphambi ngaphambi kobufakazi. igcinwe ibe uluphawu Mana igcinelwe ukuba ibe uluphawu kubahlubuki lokuthi kuyenzeka noma usuyazi indoda kodwa ubuye uze kuJesu uzofakaza uthi yebo ngake ngabanjwa ngathintwa kodwa ngafika ebukhoneni ngashintshwa. Hallelujah. Ngoba mayifika induku ebukhoneni yahlunyiswa uye ophayo oyethileyo amandla nakuloyo nganamandla uyahlumisa ikhwepha ukuze ibe yini mangathi ibe luphawu uphawu lani kwethu
ukuba ibe uluphawu, ibe uluphawu igcinwe kubahlubuki. ikibe. Niyangizwa bazalwane? Amen. Igcinwe ibe Ibe uluphawu, uluphawu kubahlubuki. wenzelwe abahlubuki. Mase bebuyele emadlozini, sebebhinga, sebefaka izintambo ezinkalweni ukuthi ukhona uNkulunkulu ophilayo, okwazi ukufihla umuntu aphile iminyaka, akhulise izingane zakhe zingafakanga amathamba amahasha ezintanyeni. Amen. Saba ngisho uyidlalisa ingane efaka into entanyeni. Awazi ukuthi ma. Ukuthi uyidlalisa into ibuye. Ubani ongaphila nethambo lehashi la. Ukuba kube uluphawu. Kukhona abantu abangofakazi la. Njengoba sila abangofakazi bokuthi okhalweni la angiyazi ireza. Ikhona. Okhalweni lami angisazi isiphandla. Angaze ngayobikwa kwamanye ama-altars. Kwani altar lasekhaya. Hawu bazalwane. Mayingane zethu ziyokhula kamnandi. Zikhuliswa abazali abangakhothama kwamanye ama-altar. Mawusubona lapha ezandleni, hey singo-11 esinabo. Sakhuliswa abazali abangamazi uNkulunkulu. Siya ngo-11. Yebo, 11 o'clock. 11 o'clock. Yazi 11 o'clock. Yes. Sithutha inkonzo ingena ngo-11. Inkinga yakhe izosolva isiphambano. Mayibethela inyanga ihlale ngasifaki isiphambano. Kodwa bakhona abantu ngingabasukumisa abangofakazi bokuthi uma kuvuka abantu abangabahlubuki bethu ungaphila kanjani ngaphandle kwamadlozi, bese kuvela abantu bathi ngingaphila namhlanje ngina 30 years, namhlanje ngina 40 years, ngalikelelwa kuNkulunkulu ophilayo. Umzimba wami awuyazi insisi, umzimba wami awusazi inyamazana. Yonke lento uthi uNkulunkulu ibuyisele emphongweni khona kuzoba ubufakazi kubantu abahlubukayo ukuthi uyaphila. Esama izulu lidume lightning liushaya phansi liushaya phezulu, kodwa uphile ungawubetheli umuzi wakho. Konke lokho kwenzela ukuba kube ubufakazi. Uma kuvuka abantu bethi ungaphila kanjani, ube intombi egoli, igoli lonakele kanjani mzala, ungaphila kanjani mzala, unganandoda, bese kuvuka wena owalethwa emphongolweni uthi hey uyaphileka, uyenzeka, ufakazi walezo zinto. Hallelujah. Ibuyise lo. Thuke yathathwa le ntombi yafaka emphongolweni. Bawumthetho ilishumi wala kwi-Ark of Covenant. Kwayimana uIsrael ayithole ehlane yalethwa la. Hawu bazala manje nayi moncele mpula lento thiwa imana mangethe wawuyicosha kanye ngosuku uyidle iphele. Uma uzoba nomhawu uthi ufuna ukuthi kusasa ungavuki, thiwa yayibona, kodwa le mana yahlala emphongolweni. Yes, iminyaka le mana yagcinwa emphongolweni, kodwa ezinye izimana ezayixoshwa wawuyidla kanye ngakusasa kusine impethu. Thiwa le eyayila kumphongolo esivumela. Awu bazalwane bangcwele, ngamanye amazwi umuntu umeke wafinyelela kumphongolo esivumelwano, bethi bebona abantu ngaphandle ebegcinwa yena ngaphakathi, bethi bezala ngaphandle kodwa ebegcinwa yena ngaphakathi, bethi bonakala ngaphandle kodwa yena emphongolweni agcinwe, ngoba enkazimulweni yila sifihlwa khona. Yahlala imana phakathi, wahlala umthetho elishumi phakathi,
ehlala le nduku. Kuthiwa ke le nduku mayihlala mangethe mhlawumbe ngeke usafuna. Sesixoxa le ndaba. Kuthiwa le nduku mayihlala yabekwa ethempeleni. Yahlaliswa khona nomphongolo. Kuthiwa uma uhlaliswa khona kuthiwa uSamuel wayekhonza uNkulunkulu endlini kaJehova. Kuthiwa nomphongolo kaNkulunkulu wawukhona uhlezi phezu kwamakherubhi. One day kanti umphongolo ukhona nje la abafana bakababa wala ekhaya. Kuthiwa babenganandaba nomphongolo. Manje basa asithathele umphongolo njengamanje thina sisahambi nawo. Kodwa usuyithi sihamba. Kambe yalahleka suyithola kodwa. Kuthiwa ke ukhona umphongolo la kodwa uHofini noPhinias kuthiwa babe busy beyitika ngamantombazane adumisayo ethempelini. Kuthiwa ke uma uIsrael uhamba uyolwa walwa wahlulwa. Wawusuthi uIsrael hayi no man sihlulwe ngoba ubukhona bakhe besibushiye ngemuva. Sicela siyokulanda chapter 4 balanda ubukhona. Kuthiwa mabelanda ubukhona ilandwa inkazimulo ulanda umphongolo. Kuthiwa oHofini noPhinias babe ngamagagu behlabelela. Kuthiwa indlela abahlabelela ngayo kwaze kwaba khona ne-earthquake kwanyakaza umhlaba. Indlela abahlabelela ngayo athi amaFilistine maye uIsrael usesilandele lo uNkulunkulu wakhona manje owakhipha uIsrael eGibhithe wavula amanzi olwandle. Sizokwenza njani? Bashawula uvalo base bethi no man asiyimisele asiqine sibhekane nezitha zethu. Kuthiwa bayimisela baqina. Kuthiwa uma beyimisela bazalwane amaFilistine kuthiwa nangempela amnqobo uIsrael. Waphinda kwabulawa angazi noma 3000. Mhlawumbe uma seyikhona usethu bamthiyeke wathi kwabulawa 44,000. Umphongolo ungekho. Kwaphinda sewukhona ke manje. Kwafa about 3,000 shuthi 7,000 yabantu abalahleka empini. Alright. Kuthiwa ke mabefa kuthiwa nomphongolo wathathwa. Right? Kuthiwa mawuthathwa kanti kuzophuma umuntu oyigwala empini obelokhe ebuka kuliwa. Obebuka lokho kuliwa. Ethi hayi ngishaya kanje. Njengasebholeni yabona ebholeni. Kuye kuhlale nje umuntu ahlala eTV yona sesikhulu. Athi wenzani uLotshi manje? Wenzani uLotshi? Ngoba lebhola ngabe ulithi kanje. Ngabe kodwa mangathiwa ngena yena. Kufuneka yenze le. Kuthiwa ke lo wayeumuntu okhona empini. Olokho observe nje ukuthi impi ihamba kanjani. Kanti uma kubulawa abantu, kubulawa uHofini noPhinias, uthathwa umphongolo wabaleka. Kuthiwa wabaleka. Kuthiwa la esiphundu wayegcwele isihlabathi. Egcwele izintuli, egcwele utshani. Ngoba kuthiwa shuthi wake wawa. Wabheka phezulu wakha phansi. Wabaleka. Kuthiwa mayibaleka. But into engithanda langa zona. Kuthiwa ngesikhathi umphongolo bezowulanda. Kuthiwa lo mkhulu uEli kuthiwa waphuma ekhaya. Wayohlala estradini. Ekhathazekile ngokuthi hawu wazi wahamba umphongolo. Ngizohlala kanjani ekhaya? Wathi ngiyohlala estradini ngiyonxusa. Kanti uma esahleze estradini eyonxusa nanga umuntu oqhamuka empini eletha umbiko ekhaya. Mayifika ekhaya ufica ekhaya bakhona kukhona amakhosikazi alabafana bala ekhaya. Ade belala nezingane ezidumisayo ethempelini. Mayifika batshela umbiko. Kuthiwa bakhala ekhaya bakhala ekhaya. Bese ethi lo mkhulu kwenze njani ekhaya?
yini nasi isililo sikhona waphumela ngaphandle lo wathi mkhulu ngizobika nginguye oqhamuka empini uIsrayeli ulwile namaFilistine wanqotshwa uIsrayeli ngizelapha baba ngizosho ukuthi indodana yakho uHofini noFiniyas bafile into wesi baba nenkazimulo ithathiwe uIsrayeli usehlane awunakazimulo usempini Israyeli kodwa una glory bayadumisa abantu ayama amatende left and right ayamiswa ama cross night prayers kodwa uIsrael usehlane awuna uNkulunkulu mawujike khona ukhona itende uyashinyayela impela kodwa kumiyitabani ngaphambili uIsrael awunankazimulo kuyahlatshelelwa uma umfana nelincane ibhluke elidabukela emathangeni adelele nomunye umfana kodwa mayifika phambili we glorify your holy name uIsrael usehlane kodwa uNkulunkulu nomwatsha ngasebusuku khona icross night adikhona abantu babhizi kulezi insuku babhizi kodwa uNkulunkulu akekho kulo cross night makubuywa kuyolalwa awukwazi ukuyolala nentombazane ade khona uNkulunkulu phakathi etendeni awukwazi ukuyehlisa ibhluke ade khona uNkulunkulu ubuye esontweni ubuya khona naba ubuyi khona vele kwenziwa lokho ukuthi basibabhizi kodwa uNkulunkulu akekho namhlanje kudwela amatende amakhulu amatende adumile ayatrenda kodwa abantu babuya khona badaka utshwala hey besikhona besikhona sabuya lapha sashaya ithomoya sayishaya kodwa umuntu nali nebhodlela esavana kodwa umuntu ubuya khona njalo ugaxele nendoda ubuye ebukhoneni hayi bazana mawufika ebukhoneni izinto ishata down yes sir mawusufinyelela ebukhoneni uthi noma uthanda uthi noma ade ukwazi ukwenza izinto zayizolo kodwa mawusufika ebukhoneni ufika njengenduku bese uyahluma sithoqina Thuwa lomkhulu washona ngoba Thuwa isemdala 98 Thuwa aqhuma intamo washona umama wana ekhaya umakoti kaHofini noma kaFiniyas Thuwa wasikwa imhe khona manje wateta mayeteta wasala ingane bathi abamtetisayo ngabusakhala noma ulahlekele indoda ngabusakhala kuzele ingane yomfana iyona ezobuya izovusa umuzi wakho wathi lo mama noma ngazala ingane yomfana engicabanga ngathi iyona ezovusa umuzi izowuvusa kanjani uNkulunkulu lahlekile lithi iBhayibheli wayeseyiqamba igama wathi igama lakho wena uIkhabodi wena uNkazimulo ayikho wena uNkazimulo ithuthile maningi amakholwa asindisiwe azaleke kabi azaleke engoIkhabodi namhlanje wonke umuntu nabe kusindisiwe kanti kusindiswe oIkhabodi bazaleke kabi inkazimulo ithuthile bazaleke kabi noma ungaqhamuka la umfakazele ngoJesu sisi athi hayi nami ngisindisiwe kodwa ubona usindisiwe kodwa uIkhabodi nango Jesu hayi nami ngisindisiwe usindisiwe yena kodwa ubani uIkhabodi uzelwe kodwa uzelwe inkazimulo ingekho asithathe Thuwa ke bawuthatha umbongo chapter 5 mangaphosisi Thuwa bawubeka
bawusa endlini kaDagoni isithixo sakhona. Thiwa mabewusa endlini kaDagoni bajabula amaFilistiyane ajabula. Athi namhlanje uIsrael simnqobe nanoNkulunkulu wakhe. uNkulunkulu kaIsrayeli akasenamandla. uNkulunkulu kaIsrayeli uphelelwa amandla. uNkulunkulu abaphelelwa amandla bamthatha thiwa wahamba wayobekwa umphongolo, wabekwa nenkazimulo, wabekwa noDagoni. Bambeka kwalalwa bejabule thokalala mabevuka ekseni bathi hawu sisebenzile izolo man, silwile samhlula iIsrael, awesiyobheka uDagoni uNkulunkulu wethu, ngoba uNkulunkulu wethu simbeke eduze kaNkulunkulu kaIsrael, eduze kaNkulunkulu wenkazimulo. Thiwa mabefika ekseni uDagoni uwile phansi. uDagoni uwile phansi thiwa wayebwe ngobuso phambi kwenkazimulo. Bathi hayi Nkosi yami uwile, should simmisanga kahle. Thiwa simmisanga, thiwa bamvusa baphinde bammisa kahle, bamsekela ngezinto benzela ukuthi angawi. Bahamba bayolala. Bathi hayi simlalise kahle impela uNkulunkulu wethu ume kahle. Mahamba wavuka ekseni, mabefika ekseni bamfica uDagoni ewile ngobuso nekhanda linqamukile lingekho kuye phambi komphongolo. Okusukuthi kanti yini umphongolo wahlule umsindisi uIsrael na? Wongeke ukwazi ukumsindisa ngoba uIsrael ozocabanga ukuthi usenayo uNkulunkulu. uNkulunkulu wayifihla wathi ngizosuka phakathi kwabo, ngizokwazi ukuyimela ngiuNkulunkulu ngedwa. Alright bazalwane, siyathandaza phela manje. Thiwa ke uNkulunkulu wabo esehlephuka ikhanda, waxhunywa, wafaka amaplaster, waxhunywa ingalo. Awuba uNkulunkulu oxhunywa ingalo onezingalo, waxhunywa ingalo uNkulunkulu wabo. Thiwa 7 months umphongolo ungekho kwaIsrael. 7 months uIsrael unganaNkulunkulu. Thiwa uma ubheka umphongolo kwelinye idolobha, thiwa amathumba, kwavela izifo kulelo dolobha. Abakuleli dolobha bathi hey, asamfuni uNkulunkulu, msuseni mbekeni ngakini. Nabanye mawufika kubo kwavela izifo. Bathi abanye hey, asamdingi uNkulunkulu, mahambiseni kwenye indawo. Thiwa wahamba ncakuthi amadolobha amathathu, kwelesithathu bacabanga bathi no man, asimsuseni uNkulunkulu kaIsrael, ulwa nathi, uyasehlula, sisokwenza njani? Thiwa kwalanda izangoma, kwalanda ababhulayo. Kwathiwa manje singenza njani ukuze sibuyisele uNkulunkulu kaIsrael kwaIsrael na? Bathi hey, anikwazi ukumbuyisela ningazange nenza laphatha umnikelo icala, ngoba nenza icala ukuthatha, ngoba kuyilicala ukulahlekelwa ubukhona. Kwathiwa landani umnikelo enizohamba ufake phakathi, nisho ukuthi senze icala, siyavuma, siyakubuyisela manje, sikubuyisela ezweni lakho. Bathi pho manje sizokwenza njani, sizohambisa ngani? Kwathiwa landani inkomo ezimbili eyinamankonyane ezincelisayo, ezingakaze zabekwa ijoke entanyeni. Amen. Thiwa bayilanda inkomo, zabekwa ijoka, zabili sagaxa ijoka, kwalanda umphongolo, wabekwa phezulu, wahlala ey'nkomeni. Thiwa indlela iy'nkomo zazingayazi, sesiyavana. Thiwa indlela iy'nkomo zazingayazi,
2 lezi inkomo kuthiwa zayikhala zikhalela abantwana bazo abavalelwe esibayeni. Kuthiwa nabantwana babekhala bekhalela onina ukuthi bomama nahamba singancelanga nisishiyelani. Kuthiwa nomama bakhala bathi bantabami siyathanda ukuncelisa kodwa khona into ephezu kwethu, khona into esesiyithwele noma sithanda ukuncelisa kodwa sisakwazi ukuyoncelisa sibanjwe yinto ephezu kwethu. Lento ephezu kwethu ithi noma sikwazi ukuzenza izinto kodwa sikwazi ukuzenza ngoba silawula yiyo, asisayiphileli thina sesiphilela yona. Akhala makhona kuthiwa yagwanta imibele yafuna ukuyoncelisa kodwa into ephezu kweyinkomo yada nikwazi ukuyoncelisa. Siya understand isimo senu kodwa ma unje awukwazi ukuncelisa. Hambani kuthiwa zahamba iy'nkomo, zahamba ngendlela ezingayazi. Bazalwane kuthiwa sahamba indlela ezingayazi. Njengoba siphila la khona singakaze siye ezulwini kodwa inkazimulo phakathi kwethu iyayazi indlela noma thina singayazi. Zahamba ikhala kuthiwa zahamba ziwuthwele umphongolo. Inyama ithi siyafuna ukuyoncelisa kodwa into ephakathi anikwazi. Bazalwane lasishwa la ngicela ukisho ukuthi ususindisiwe akusho ukuthi imizwa awubi nayo. Abanye kusenzeka bamiswe, abanye kusenzeka bashayelwe. Ngathi mina ngizwa yini? Abanye kusenzeka bavinjwe estradini. Awudinga ukuyilahla ngokuthi hayi Nkosi yami uboneni kimi, ubona umfebe nami. Awubona umfebe kodwa umiswa ngoba phakathi kwakho uthenjini ukuthi noma umfana ngakumisa kodwa into ephakathi ayivumi ukuthi uvumele into akucela yona. Ikhona bazalwane, angisho ukuthi kujabulele ukushelwa, sengiyashumayela-ke manje. Angisho ukuthi kujabulele ukushelwa kodwa ma kwenzeka ushelwa musukhathazeka uma unenkazi. Futhi uma kusekhona abantu esefikele esigabeni la khona bengasamiswa umuntu khona, awudingi ukumlahla osamiswayo. Kodwa asigaranti into eyodwa, kukhona into esiyigarantayo, into esiyithwele ukuthi into phakathi kwethu ayivumi. Cela sithandaze sivale. Thiwa iy'nkomo zahamba ngomendo, zahamba ngendlela. Thiwa uma ihamba akekho owayehamba phambi kwazo. Thiwa namaFilistine ayehambela kude eqhelile. Konke engithandile ngazi ubani oyiphawulile othe emsebenzini noma la hlala khona wathi kukhona ubaba othi ikubhekile njalo. Nikhona ngenze njani? Ngithanda lento ethi thiwa uma ihamba lezi inkomo, thiwa zazihamba zibhekiwe amaFilistine. Into lento oyenzayo ungabe usayicabangela wena, cabangela abantu abakubhekile. Uthi mangivuma, manginikela umzimba wami emadodeni manje bazothina abantu esengibafakazela. Thiwa mayihamba lezi inkomo, thiwa zazi eBethshemesh. Thiwa abaseBethshemesh
sawubona umphongo likhona bazalwane benza njani asibambelana thiwa leli gama elithi Bethshemesh lisho umuzi wenkazimulo likhona umuzi wani bazalwane sona ngapha sithwele yona thiwa ngesikhathi ihamba kwakunama forces awu2 ayilawula kwakune pushing force awu bazalwane thiwa zaziphushwa inkazimulo 2 sidonswa inkazimulo iyayiphusha uma ifuna ukubuyela emumva inkazimulo iyayidonsa uma ifuna ukuhlehla. 2 Corinthians chapter 5 verse number 14 asizokuvula ngokuba uthando lukaNkulunkulu luyasiqhubezela, uthando lukaJesu luyasiphusha finyelela la uthi khona Nkosi ngokwami ngiyahluleka kodwa ngithandazela inkazimulo yakho ayibe phakathi kwami khona izongiphusha uma ngasahambeki khona izongidonsa uma ngasakhona. Asivala amaBhayibheli Nepoli ivumele ikuphushe ivumele ikudonse ivumele inkazimulo ikuphushe ivumele ikudonse ungahambi unganayo ungahambi ungayembathanga athi uPastoral Paul asiufunyanwa sihamba sebethe yona hleza nje phela sivala amehlo